ngakubuka nje la siyayazi indaba nangoJesu ehlangana nama-10 lepers. Ithi izwi kaNkulunkulu bamemeza bathi Jesus have mercy on us. Nangempela ke uJesu kuthiwa they stood at a distance. Ngoba siyazi ukuthi abantu abakade banebulephero kwangavunyelwe ukuthi bazihlanganise nabanye abantu. uJesu usekhipha izwi la uthi hambani niye kubapriest bayoconfirma ihealing yenu. Manje ngakubuka la bazalwane lama lepers onke ayene physical challenge. Bonke inkinga yabo kwakulephero. Inkinga enkulu ukuthi babakade banebulephero. But izwi kaNkulunkulu lithi bathi mabesuka kuJesu they were cleansed as behamba. Not ukuthi ubulephero baphela ngaleso sikhathi. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu basaqhubeka nohambo. Kwaba yilo nalo washo ukuthi hayibo nakho seliphulukisiwe. Bafika kumpriest vele sebephulukisiwe. Manje uma uqhubeka uyifunda le ndaba lithi izwi kaNkulunkulu lo oyedwa who was a Samaritan, a foreigner, he came back to Jesus. Amen bazalwane. Lithi wabuya kuJesu with a loud voice enikeza uJesu udumo. Wayesebuza ke kuJesu wathi beningasiye yini u10 lesikhathi niphulukiswa. Uyabuza ukuthi where are the other 9? Lithi iBhayibheli lo wayekade ayobonga kuJesu wayekade engumSamaritan. Ngamanye amagama wayefana nje nomuntu oyiforeigner. He came back to Jesus ayobonga ukuthi Jesu ungiphilisile. Manje ekuhighlighta kakhulu la lithi izwi kaNkulunkulu uJesu uthi kuye your faith has made you well. Go away. Your faith has made you well. Amanye ama-translation athi your faith has made you whole. Leli gama leli elithi whole lisho ukupheleliswa. Ngamanye amagama lo owaphindela ukuyobonga uJesu wathola okuningi kunalabo abahilishwa physically. Because wholeness usho i-physical being yakhe, usho u-spiritual being yakhe, yayisho nje the entire life yakhe. Wathi uJesu ukukholwa kwakho ukusindisile. Your faith has made you whole. So ke bazalwane uma ethi ke uNkulunkulu soze siguge yena uyakusithwala. Soze siguge yena uyakusikhulula. Uyabuya kimi asakhuluma uNkulunkulu ekseni ukuthi ezindlela uNkulunkulu asikhulula ngazo. Yileyo ukuthi phela uma ngabe esenzele utho sibuyele siyobonga. Laba abawu9 bathatha ngokuthi hayi uJesu vele ungowethu. Laba abawu9 they claimed ukuthi bayamazi uJesu kangcono. But ithi izwi kaNkulunkulu umuntu owathola more benefits yilo owabuyela wayobonga. Lo owabuyela kuyobonga he was healed physically, he was healed spiritually, he was healed emotionally. All ama-aspects empilo yakhe apheleliswa. So ke bazalwane ngesinye isikhathi singahamba endleleni siyazana noJesu, siyamazi uJesu usenzele izinto ezinkulu, siyazana noJesu usikhululile. But kubalulekile ukuthi noma ngabe ubona kuncane kangakanani kubeke uyobona enkosini uthi the more we give thanks to him, the more we appreciate, the more simbona uNkulunkulu asenzele izinto uthi when we go back to him ikhona le blessing of holiness asinikeza yona. Amen. Oh
Siyabonga uNkulunkulu wethu. Usakhuluma Jehova wokukhulu ukuthi kumele masilalele ukuthi uthini wena Jehova. uNkulunkulu wokulunga ngempela kumele masikulalele ukuthi uthini kithi wena uNkulunkulu oyingcwele ngoba uyasithwala Jehova wokulunga. Wakha enhlizweni zethu wenze konke kithi Jehova wokulunga. Usivikele ngisho nasengozini eyisuke ifuna ukusivelela. uNkulunkulu oyingcwele ngoba wena uNkulunkulu ongcwele Jehova wokulunga awukhathali simakade wokulunga. Njengoba usho ukuthi siyoze sife ngempela uNkulunkulu wokulunga Jehova wokulunga. Okubalulekileyo nje ukuthi siyazi ukuthi wena uyinkosi nomsindisi Jehova oyingcwele simakade wokulunga. Siyakubonga Jehova, siyakubonga simakade uNkulunkulu wokulunga. Unathi kumandla kaJehova ukuthi sikubone ngamehlo ukhona kodwa lapha phakathi kwethu. uNkulunkulu oyingcwele Jehova wokulunga simakade wokulunga. Wena uNkulunkulu onathi njalo uNkulunkulu wokulunga. Siyabonga Jehova. La película Hallelujah. Sizosukuma bangcwele singenela siculela phana page 19 kwezibomvu. Mase siqedile uculo bese siyangena sonke endumisweni sidumise sonke ukuthi mase siqedile udumisa sonke socela lapha yana umama futhi Buthelezi asibongele indumiso. Amen. Siyakudumisa Thixo siyavuma ukuba unguYehova umhlaba wonke uphethesha wena uyise ongunaphakade zonke indawo sizimemeza kuwe kwalezulu nawo onkamandla kulo ikerubini neserafime zimana zimemeza kuwe uyingcwele uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi izulu selekwa nomhlaba ubukhulu bokungcwalisa bakho umhlaba bungcwalisa wabapostile
uyakudumisa ihambe ngcwele kulo lonke ilizwe iyakuvuma uyise obukhulu bungena baliso unyana wakho emnye odumileyo inene wanamoya oyigcwele umonwabisi ungumngani wobungcwalisa wena Kristu wena umunyaka kunaphakade usebenza umsebenzi wokusindisa abantu bakho abasidela isizalo sentombi uthabayisile ubukhali bokufa wabulela bonke abakholwayo ubungani bezulu wengene ngasekunene kuThixo ebungcwaliseni boyihlo siyakholwa ukuba woza ubengumgwebi wethu siyakuza ngokusiza izikhala zakho ozithengile ngegazi lakho elinqabileyo zenza ubazibandame nabangcwele bakho ebungcwaliseni obukunaphakade Nkosi sindisa abantu bakho uthamsanelise ilifa lakho baphathu baphakamise kude kube kunaphakade thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena sihlala siphethe igama lakho kude kube kunaphakade sincede Nkosi usilondoloze ngale mini singabi nasono Nkosi usiphathe ngetawu usiphathe ngetawu Nkosi tawu lakho malihle phezu kwethu njengokubithemba lethu likuwe Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe Nkosi ndithembe wena mandingaze ndithembe wena Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidani
Sibongile babongcwele. Sibongile Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga babongcwele. Inhlokomo yedumise kuseni. Haleluya. Esiletha kuwe njengoNkulunkulu wethu. Siletha impepho engcwele. Siletha baba wethu ongcwele isuke ezinhliziyweni zabangcwele. Nalowo kuseni ukhamlukile wakusho. Haleluya. Ukuthi wena uNkulunkulu wokudunyiswa, uNkulunkulu wokwethenjwa, uNkulunkulu wokubanjelelwa kuye, uNkulunkulu wokubongwa. Ekuseni baba wethu ongcwele nathi sisho njalo sithi izibongo zonke zingezakho, inkazimulo ingeyakho wena ohlala kuyo baba wethu namandla wonke. Ekuseni sinquma kabusha sisho njengoJoshua wasendulo, thina nezindlu zethu siyakumkhoza uJehova. Baba wethu namandla wonke abengavuka abanye amakhosi, abengazezi isimangaliso, kodwa sizimumele uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, uNkulunkulu odalile nathi. Ekuseni baba wethu ongcwele siyathandaza. Yabukele lendumiso, iyadlulele edumiseni. Baba ongcwele uthi khetha baba ongcwele izidingo zabangcwele, abashongo lithi izwi lawo kuhlala endumisweni yabo. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu obona izolo, uNkulunkulu obona ingaphambili. Ekuseni baba wethu ongcwele inhliziyo yethu ithi bayethe kuwe wedwa, ufanele udume ekuseni. In Jesus' mighty name, amen. Oh
siyancika kumalusi usomandla Asibingelela bonke abathandekayo egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyabona lapha nihlezi khona, nihlezi ngokukhulu kunethezeka. Manje mangathi asizohlala ngaphambili ngizodisturbeka emoyeni bese ngingalizwa kahle izwi.
ngoba lihlala lapha likhona abathandekayo uNkulunkulu ke alosizi. Siyabonga abathandekayo ukuthi siphumelele usuku namhlanje. Siyazi ukuthi izikole ivaliwe, abanye mhlawumbe bahambile baya emaholidini. Kune-convention enkulu eseyiChrist, abanye cishe bayakhona. Bese kuba laba bathi hayi ngoba nakho kune-convention akho muntu bese beyihlalile emakhaya. Bakhona labanjalo ngithi bathandekayo. Sibonge nini ukuthi sikwazi ukuthi sifike nibe khona sizokhonza uNkulunkulu wethu sizokumdumisa. Ngoba kubalulekile ukuthi simbonge uNkulunkulu wethu ngezikhathi zonke kukho konke asenzela khona. Sixoxela inceke yenkosi njengoba besekucela soxolisiwe efamilini engekho-ke phakathi kwethu noma mfundisi. Aseyishayele ihlombe thina esikhona ukuthi senze kahle. Amen. But asizileke imemezelweni just to confirm ememezelweni ukuthi this week asizukuba nazo befuna sibe nenkonzo ye-fellowship. Inkonzo ye-fellowship ikhona on Sunday. So befuna sibe neyifundo i-Bible study for until Sunday. Kepha ngincike inkosi icelile ukuthi-ke siye kuma-cell ethu lapho sikhonza khona. Sikhonze khona, sisizane khona. Ama-cell lapho sisazana khona, ngithi bathandekayo. Sonke siyazana kuma-cell, sihlale phansi, sikhonze, sibheke nomunye bese simbone ukuthi akasezi kahle, simvakashele. Ama-cell lapho nokubona umntana mhlawumbe ubona umntana lambili lapho sibona khona ama-cell ebani mhlawumbe uyashoda lapha nalapha nalapha. So sinama-plans ethu, ukuplana kwethu ukuthi siwenza njani zonke imisebenzi yethu siya phambili. Nokukhuleka lama-items abantu belaphana senze kanjalo bathandekayo. Futhi kusukela kusasa sobe sikhonza kuma-cell kuze kube Thursday. Inkonzo yesidlo ikhona, fellowship on Sunday. Size bathandekayo. Siyabonga kakhulu angikhotha khona engushiya ngaphandle. Siyabonga uNkulunkulu singezele ithuba sibe khona sizokumkhonza. Bakhona qala imali namhlanje. Abekho abantu basithola ngamuntu. Haleluya. Ngapha abekho singakhonzela kanjalo. Ubani ufana noMrs. Dlakadla uya lapha? Oh. Yini Dlakadla ubona kahle ibuka sa? Oh. Haleluya, siyabonga thina ngibona Dlakadla phakathi kwethu. Nabo bonke abanye siyabonga uNkulunkulu angibusise. Nowakaqala bakhona sidlala ngambona la ngikhona konke manje. What's competition team wafika Sunday. Ubani wa prophet message namhlanje. Prophesy, man of God, woman of God. Ngeke police station. Abo asizaka ngane police station lelisonto. Ngiyele ngoso sign ama document lapha na thola uMrs. lapha ushaya ingoma zakhe office. Sokhona. Ngisambuza ukuthi awu. Cha uyakhona ushaya lesikhona lezi zokhona uyakhona uyakhona. Uyakhona umntwana kaNkulunkulu. Ayithi hayi nathi siyakhonza siyamkhona sabathola ngikhoza hayi sikhonza lapha nakwadi. Sesithi awungabe awukapteni phela wafika lapha umphathi wesiteshi wafika lapha enkundleni. Wafika lokho. Wafika ezosiyana nje okhomisa imisebenzi yonke yeswazi. Awukathi shithi yonke le police station yaphi yakhona. Hayi wabona ngoba nje. Sengihamba futhi ngakusasa ngo-certified document. Fica omunye futhi naye. Uthi wasa baba ngisiza ukuthi hayi ngifuna certified la. Uthi manje ubheke lapha ngaphakathi kunomuntu ocleanayo.
manje ngiyafuna simphazamise emsebenzini wakhe lokhu umphazamisa ngithi awu kwazwana ngomuhle mfowethu yazi wena abantu bavele nje mabephethe bathi hey ngomntana masuke mina ngiphethe wasapha beka la wena okuhlinayo mina ngifuna umsebenzi wami uthi hayi ngithi ngiyafundiswa kahle ekhaya ntawu cha siyawaba savamisile abantu abahlonipha abantu abaklinayo umuntu mayephethe nje emsebenzini uyayibona emkhulu nje sethi sibonge siyazisho isibongo-ke ngithi hawu yazi khona abanye besikhonza naye enkonzweni walesi sibongo azokusho isibongo ukuze ngazi hawu khona umuntu besikhonza naye enkonzweni nawalesi sibongo uthi ngazi umkhulu wami baba wami nokusima kanjani ngithi awu cha kuhle-ke uthi hayi ngoba ngifika enkonzweni ngakholwa ngaphinde ngathi uhlehla kodwa ngoba ngifika enkonzweni ngelila abathi busizwe policy laphana bakudini bakholwa bonke emphathi stage yakholwa nabama-office akhe bayakholwa naba-certifier bayakholwa kodwa ngikuthande kakhulu nje ukuthi indlela endaba ukuthi yonke inkulumo yakho oyiqalayo uyiqala bese uyamfaka uJesu ukuthi nabe ngiyakhona ithuba nje ulithola waliyeke ithuba olukholwayo ngiyabusisa ubufakazi bensizwe eshumela lapha eChrist ngisabuka la echaza ukuthi kwabe kwaletha inkonzo ekhaya singane zenkonzo zomsombuluko bafika bashumayela lapha ekhaya uthi hawu Jesu kwabamba izwi uthi uJesu ngenza noma yini asithi hawu nale nkinga yami enginayo ngathi angayisusa uthi emkhulu wakho wathi uzosesinkinga yakhe nje hayi ngoba ayifuna ukuphenduka kuthiwa batshela abazali hayi ngizwile nishumayela inkinga yakho kodwa ubona uJesu lo uyayisusa izinto hayi ngizwe kahle kodwa hayi ngizophenduka ukuthi ngikholwa kuJesu udala inhliziyo yakhe yaphela kanjalo uthi waphenduka ungiyele shumayela lapha eChrist ukuthi into izwi fanele sishiyele noma kanjani noma ngayiphi indlela noma ufuna uhlale eceleni komuntu ngakashayela ukuthi into yavusa kakhulu sekukusindiswa kwakuthi uma ngifika ebhasini ngingenyawo kunento ezangoma lathimula athi hayi suke eceleni kwami bazabuthi hayi yasebenza lento yami hayi yasebenza lento yami hayi ngobalekayo ukuthi bathi idimoni lubaleka hayi baleka idimoni bantu yona libalekayo esho libaleka libathandekayo that's our mission ukuhambisa ivangeli uJesu aziwe kulezi sikhathi manje kade sixoxa nenkosikazi ngithanda ingabe lo mhlaba esikuwona uyobuyela lesimeni ebesibona ngaphambili na lapho izingane zayihlonipha khona abazali bazo lapho kubulalana kwangekho khona lapho yayikhona inhlonipho ngabe are we going to see those days again in our lifetime noma lokho sikubonayo sokuhamba njalo what if we say now shumayela ivangeli is very very important in these days. I think it is really the church religion said before standards and gospels. Salishorisha ati yasomnati limbalo le sasa siyatandaza ngoba ukuthi uma uzotandaza uthandazele phezu kwezwi lenkosi bana basho ukuthi bana lokhu bani 17 akumele ibamba nje bathandekayo ngikusisekile kakhulu uma sokufunda le indaba efundwa ngesikhathi uvula inkonzo kwafusangweni akuyona lezi kakhulu lezi ezolifunda namhlanje futhi amahubo bathenakala kwafusangweni amahubo bathenakala ya 138 imbusayidinga yakhona nje singakayizwini awuvule 148
Asizowafunda. Ya into kusaqothakala basathini bafana. Le portion ephezulu ithi lapha kimi nature's praise of the Lord. Bese yaqhubeka kana iyachaza izinto nature ibonga uNkulunkulu. Isho one by one ukuthi befunda basakala masakanje imvuseka nje namabasayo. Hallelujah. Izulu nomhlaba kudumise uJehova. Hallelujah. Dumisani uJehova ezulwini, nimdumise kweliphezulu. Mdumiseni nina zingelosi zakhe zonke. Nimdumise nina amabandla akhe onke. Mdumiseni nina langa nenyanga, nimdumise nina zinkanyezi zonke ezikhanyayo. Mdumiseni nina amazulu nina manzi aphezulu kwezulu. Makuthathe kudumise igama likaJehova ngokuba wayaleza kwadaleka. Futhi wakumisa ukuze kube phakade, washaya umthetho ungenakweqiwa. Mdumiseni uJehova emhlabeni nina mikhomo nezintwa zonke. Nawe mlilo nesichotho, niqhwa nenkwezane, nawe siphepho esenza ukwezwi lakhe. Nani izintaba namagquma onke, nani imithi ethelayo nayo yonke imisedari. Nani izilwane nezinkomo zonke, nani eninwavuzelayo nezinyoni ezindizayo. Nani makhosi omhlaba nabantu bonke, nani zikhulu nabahluleli bonke bomhlaba. Nani izinsizwa nezintombi, nani maxhegu nabafana. Mabadumise igama likaJehova ngokuba ngelakhe igama lodwa liphakeme. Kazimulo yakhe phezu komhlaba nezulu. Usephakamisile uphondo lwabantu bakhe, ngalokho uyamdumisa abangcwele bakhe, abantwana bakwa-Israyeli, abantu abaseduze naye. Hallelujah. Amen. Amen. Pastor la uDavid ukhuluma ngokudumisa uNkulunkulu. Amen. So leli verse lesitashika is linked lapha kuleli zozolifunda. Uverse asifunde lapha bese kulo chapter 17. Ngicela nje ukufunda uverse 18 kuphela. Luke 17 verse 18. Asifundela. Abakumaniswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo kuphela lona wezizwe na. Amen. Asithanda bonke izwi lenkosi. Siyabonga babizwi lakho liphilile lunguqobo mongcwele. Sibonga ukukhuluma kwakho nasekuseni sikunika udumo egameni kaJesu Kristu. Amen. But message kubayilekile enhlizweni yami yinye. Lesihamba siphethe yona kuphi. Noma singaphuma ngesakuzwa. Ukuthi yonke into esiyenzayo leyenzakalayo emhlabeni benziwa ubani yenzelwe udumo lukaNkulunkulu. Not udumo lomuntu. But the glory of God. There's a message for today. Not heading a message at an church. That's the main topic that we're going to address. I'll say a man of God. I'll say a of a certain prophet. I am
not for our own glory. Kodwa wakude. But God Himself. Chapter 11, this is figure verse 11 to 19. The healing of the 10 lepers. Verse 11. Wathi esehamba umuya eJerusalema wadabula iSamaria neGalili. Esangena emzaneni othile wahlangana naye amadoda ayishumi anoqobo. Amela kude aphakamisa izwi athi Jesu Nkosi sihawukele. Uthe esewabona wathi kuwo hambani niyoziveza kubapristi. Wathi esahamba ahlanjululwe. Enye yawo isibona ukuthi iphulukisiwe. Yabuya idumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu. Yawa ngobuso ngasezinyaweni zakhe. Imbonga yayingumSamariya. Kepha uJesu waphendula wathi, akuhlanjululwanga abayishumi na? Baphi pho abayishagalolunye na? Abafunyaniswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo kuphela lona wezizwe na? Wayesethi kuye, sukuma uhambe, ukukholwa kwakho ukusindisile. Amen. Laba baphethe uqobo bahamba. Abayazithethe uqobo. Umuntu ophethe uqobo akasondeli eduze kwabanye abantu ngenxa yomthetho eyikhona ukuthi uzothelela abanye abantu. So this is because they stood bamakude bamemeza. Abasho ukuthi bana uJesu yena uyaphilisa sizoyaphilisa but they complied nemithetho eyikhona leso sikhathi. Imithetho yabantu nemithetho eyikhona they have to stand afar. Ngoba bayakhula. Ungathi wena umkhuhlane, ubona umkhuhlane. Hayi ukhona ngeke balekho uJesu wakuphatha. Waze kuphatha eduze mkhawula. Hayi, unomkhuhlane. Kuyathelela abanye abantu. Mhlawumbe umkhuhlane wakho ukukhulu, kodwa umkhuhlane walowo munye mhlawumbe nakukho kakhulu kakhulu. Uzotheleleka. Hayi sabana, hayi asinasokelana kule COVID. Hayi wasana. Ngakho leso Jesu wasana siqhamuka isibabane. Kodwa ithethe. Bayizispektha imithetho yaleso sikhathi bamakude bathi Jesu sihawukele. uJesu wahawukela. uJesu respected amaphulusa akho akasho ukuthi hayi uzala eJerusalem ngazi ukuthi ngamandla mina masekhela yini la afreni bekusondela neJerusalem. Ngoba Jesu respected thethe ayikhona bathi hamba noyibonakalisa kuphi kubapriest. Kwakuwumthetho ukuthi abantu sebesindile abantu babekwazi ukuthi ukusho babonakalisa ukuthi baconfirm abapriest ukuthi hambani noyiveza ukuze abantu bothi nisinde ngempela. Bahamba bathi besendleleni baphila basinda. Ngiyayithanda amase sokubuya lo yedwa uthi uJesu lapha na ufundeke lapha na uverse 17. Verse 17. Kepha uJesu waphendula wathi, akuhlanjululwanga abayishumi na? Baphi pho abayishagalolunye na? Amen. uJesu hawu nganini baningi abasindisi abaphilisi baba 10
Bapla babanye, why only one person comes? Azobonga na. Ileyo nto evamisile empilweni zethu. Ukuthi uNkulunkulu uyasiphilisa, asisindisa, asenzele izinto eziningi, but we don't go back. Siyobonga. Kunakho siyibonga thina. Sithi hayi ngathandaza, ngajula abathandekayo. uNkulunkulu wangisindisa. Ngamasi uyibonga wena ngomthandazo wakho. Ukuthi is because of your prayer. uNkulunkulu uyancipha lapha. Uthi laphana utashika uverse 19. Uverse 18 they are not found that return to give glory to God save this stranger. Lithi lezulu lapho stranger lithi lobani? Lo wezizwe. So uyasho ukuthi laba abawu9 abangabuyanga ukuzobonga bona, they were not strangers. Kwangabantu abadala thina sifanele njengoba thina sibona amaSamaria singabaJuda, therefore we deserve to be healed. So there's no need to go back siyobonga. But the stranger umuntu ongazi umuntu odelelekile, come back and praise God. Abantu abanamalungelo, abantu abanamandla, abantu abazi ukuthi yithi, they don't go back and praise God. Bekufanele sisindise kanti singabazalwana. Bekufanele sisindise kanti izwi lakhe lisho njalo. Sisindise Nkosi, kanti siyakholwa. Mase sikholwe there's no need, mase sisinde there's no need to go back and praise you. Because vele kuyaziwa ukuthi befanele usindise. But the stranger, esazi that I have no relationship. Ngozela ngomusa goes back. Sothi ngiyabonga. There's a position esikhona namhlanje abantu bayibonga bona. Abantu bayibona befanelekile to demand the healing from God. Babona befanelekile kuba demand zonke izidingo zabo kuNkulunkulu ngoba bayakholwa. Uma sebenza bathi no, we don't care, bekufanele. Let the strangers and go and say thank you. Thina singabantwana, we deserve these things. Fanele siyithola uma siyakholwa. Mase siyithola, there's no need to go and say thank you. But a stranger, umuntu obona engafanele, uthi ngiyabonga. Uthini uJesu? Yes, fundo 18. Abafunisanga yini ukuba babiyele kuNkulunkulu bamnikeze udumo na? Akasho ukuthi bababiyele kimi bazongibonga ukubasindisa kwami. Wenza ukuthi mina anisanga ngani kimi? Abezanga ngani kumina ngoba ngibaphilisile? Bazobonga kimi. Hallelujah. Ngoba ngibazele into ebebengenayo ngabaphilisa. Kodwa kunalokho ukuthi abezanga ababuya ngani uba bazonikeza udumo kuNkulunkulu. Akasho ukuthi kuyena uthi kuNkulunkulu. As it may not happen in our lives because ifuna udumo luze kithi. Uthi verse 19, afuthi verse 19. Verse 19. Wayesethi kuye, sukuma uhambe, ukukholwa kwakho kukusindisile. Your faith have made you whole. Ukukholwa kwakho okukusindisile. Uma wakuyimina noma uJesu ukuthi asho uJesu ukuthi hayi uyangizwa. Yazi nisindise kanjani? Yazi kusindise kanjani? Uyabona mina ngidothe naNkulunkulu uqobo. Uyabona umsebenzi engiyenzayo.
akakushongo lokho uthi ukukholwa kwakho kumina kukusindisile. Ingekho uthola ukuthi abantu abaningi bethandazela ematendeni bethandazela babe baningi. Bethandazela with the same prophet or the man of God. Kodwa uthola only 2 or 4 ababili emva besindisiwe, bephilisiwe. Abaye bengaphiliswanga because they did not have faith. So the healing is not coming from obeka izandla. The healing is coming from you who believe. So it's your faith that heals you. Hamba ukukholwa kwakho kusindisile. Njalo lapho uJesu khona ephilisa khona abantu abagulayo, wathi hamba ukukholwa kwakho kusindisile. Akaze asho ukuthi hamba ngikusindisile mina. Ngoba whatever uJesu ayenza was to the glory of God, not to himself. Not to man of the moment. Bese siya lapha sifuna ku man of the moment ubasiphilise. Akaphilisi uJesu ophilisayo. That's why some people are not killed, because hope yabo ikulaba abantu, ikulo muntu, ayikho uJesu. Ayikho uNkulunkulu. So that the glory will go to man instead of going to God. Athi amahubo azafunda kanti ukuthi izihlahla nakho konke okuphilayo nesinyoni nakho kunikeza udumo kuNkulunkulu. Uma izihlahla nenyoni nakho okuphilayo kunikeza udumo kuNkulunkulu, what about us? Uma into engenamphefumulo, into engacabanga, kodwa mayinyakaza ithi glory to God. Ithi imbali mayikhipha imbali zayo ubuhle, sithi yayinhle indalo kaNkulunkulu, glory to God. Udumo lungolwakhe yedwa, is not shared with anybody. Lithi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onesikhwele. Ngoba uyena odala yonke into, everything was created by him and for him. Your faith have made you whole. Ngabe nawe namhlanje noma uphethwe yini noma ugula kuphi noma ikuphi noma yini, uNkulunkulu angakusindisa. Thina sibeka izandla, we just confirm the word elithi babekani izandla kodwa uphilisayo. Bathi no Peter bephuma etempeleni bephilisa lo yamuntu wayishosha. Ebabheke bathi no. Musubuka thina sathi thina sikuphilisile. Kodwa uNkulunkulu okuphilisile. Noma kuyibona bambekisa abathi sukuma uhambe, kodwa bathi don't look at us as if we have done something good, wonderful. But uNkulunkulu okuphilisile. Udumo. Hallelujah. Uma simphakamisa yena yokusiphilisa. Uma simphakamisa yena uyabadonsa abantu abadonsele kuyena. Kwathi impilwa babamba uMose bani baphamisa izandla zakhe babheka phezulu. Lithi ima izandla mazehla uIsrael anqotshwe bezenyuka banqobe. Ngeke sinqobe ngamandla ethu. Ngeke uthi hayi ngoba mina sengasindiswa 50 years. Ngakuba ngibeka izandla yophila. Ulo okholwa obeka izandla mayekholwa will be saved. Khona umprofeti wakaphuma indabeni esikhathini edlule uthiwa wabiza bonke abantu abandabeze nama-wheelchairs nobani bonke bafike lapha uzobaphilisa. Babuyele emva bephethe ama-wheelchair babengaphiliswanga.
because wasesedume kakhulu esazi ukuthi uyena onamandla. uNkulunkulu will not share his glory with any human being because you have not contributed anything to God. He created you, umhlaba wonke wawudala yena ngokwakhe. Konke wakwenza ngokwakhe. Konke akwenzela yena. Ngakho ngashintsha impilo yakho. Namhlanje you can be healed. Kukho konke uhlezi lapha ngokukholwa uNkulunkulu. Ungathintanga nangezandla. Noma usofika endlini kwakho uhambe ntambama ufike uhlale endlini uthi inkosi ngiyabonga ukuthi izwi lakho lisho njalo zingiphilisile. Then you will be healed. So that no man will praise himself. Ilo message ekhona namhlanje ingakusiza. Kuthi inkosi ngiyakwazi konke kade kungikhathaza, ngiyakwazi nokugula kwami nakho konke. I believe ukuthi egameni lenkosi uJesu Kristu ngizawuphila. Igama lilodwa likaJesu liyaphilisa. Alidinge any additions, alidinge umfakele ethile. Ebebalisize abanye bathi hayi sibona sathi makuthiwa igama likaJesu lilodwa lilanele. Asifake negazi. Bathe egameni asegazini. Bathi bazamkulu ede lamandla. uJesu akazange uthi anokhuleka egazini lami. Wathi egameni lilodwa is sufficient. Alidinge amendments, alidinge ama-additions, alidinge kusizwa. In the name of Jesus. Jesus emphakamisayo. Uyena kuphela. Akho sonto elinamandla. Akho organization enamandla. Jesus. Noma wena shumana izwi likaJesu phambi uJesu noma abuqhamukapi. As long Jesus is pronounced, is proclaimed. So that no organization will think itself and say thina singcode ebandleni lethu. Ibandla lethu namandla amangalisayo. There is no denomination or any organization that have got more power than Jesus. But most of us busy igama likaJesu. Uyena kuphela wafayo. Uyena kuphela wafayo wavuka. Akekho omunye wafa wavuka. This is the time. Ungathatha isinqumo namhlanje. Kuyo yonke into obhekene nayo uthi Jesu ngiyakholwa. Your faith have healed you. Your faith have healed you. Uma esekusindisile, go back and praise God. Not praise any church. Don't praise any human being. Praise God. Praise God. Aze ngambulala isambulu ukuthi hey kube ngisazothola abantwana bengizothola umntana ngizomeda ngo praise God. So ngithi mangimbona nje ngimbuka ethi praise God. Ngithi mangimbheka ethi praise God. Sathi ngihamba ngibhala umbhalo nje ngizobeka ukuthi ngithi mangibheka ngithi praise God. Ngithi mangithi praise God. Ukuze ngingazibongi mina. Sesiyahamba sesibile ekhaya. Your life can change today. Ungakazi mamukele uJesu njengenkosi nomsindisi angakusindisa namhlanje. Uma khona noma yini ekhathaza empilweni yakho namhlanje from the word, not me, but for the word that is saying you will be saved. Ukho konke ukukhathazayo today impilo yakhe ingaguquka. Sicela bambojana esengaphambili azosithandazela.
Israel, we were foreign to be born again. We were strangers in relation to God, the Creator. But now we are the sons of God. We were foreign. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. We were strangers in relation to God, the Creator. But now we are the sons of God. Hallelujah. Sazothandaza ekuseni. Nansi message. Kungenzeka ukude la ukhona. I may never know isiphi isifo esikuphethe. But namhlanje ekuseni sizothola le assurance. Noma ngabe ungowala ekhaya. Noma ngabe ungowezizwe. Uma uke wamemeza uNkulunkulu esimkhonzayo uyezwa aphendule. Angaphendula nakuwe namhlanje. Angazi yini ekuhluphayo njengoba ula, angazi yini ela inhlizweni yakho ekuphethe. Jesu impendulo. Lamadoda ayishumi amemeza. Jesu ufuna abazomemeza. Aphendule. Hallelujah. Ekuseni siyayibonga le message. Izosivuselela ebuthakathakeni bethu. Sazothandaza. uNkulunkulu akasisize. Angayishintsha impilo yakho. Uma kuukuthi uyafisa ukubona imihlola yenzeke empilweni yakho, uNkulunkulu eyiguqula impilo yakho, phume kulomnyango ungaseyona into ongene uyiyo. Singathandaza nawe. Choice is yours. Lamadoda ayishumi akhethe ukumemeza. Nawe ungakhetha. Ayengeke sinde ukuba abakamemezanga. But bakhethe ukumemeza. Kukuwe. Don't go out usenale nkinga. Hamba usuthole izwi elithi hamba uyoziveza. Buya umdumisi. Umntwana kaNkulunkulu mayibuya le ndoda izodumisa uJesu. Wathi uJesu hayi. Ukukholwa kwakho okukusindisile. Udumo maluye kuNkulunkulu. Ungabheki ngisho nami Jesu uthi ngusindisile. uNkulunkulu wenza umsebenzi. uNkulunkulu wasivulela indlela ngoJesu. Sazothandaza. Nceke yenkosi iyampresent uJesu a solution namhlanje. Can change your life. He changed mine.
nawe yakho ingashintsha akwenzele into ongakaze uyizwe phuma nokuthula uma ekhona osho njalo angaphakama sikhuleke naye. But now we are no more. We are no more strangers and foreigners. We were born by grace, by faith. We are the temple of the Lord. We are the saints. We are the sons of God. Singasukuma sikhuleke. But now we are no more. We are no more strangers and foreigners. We were born by grace, by faith. We are the temples of the Lord. We are the heirs. We are the sons of God. Sibongile baba izwi lakho. Izwi lakho liphilile, izwi lakho lunguqobo. Uyadala ngalo okungekho kube khona. Baba wethu onamandla emini Thixo siyabonga ukukhuluma kwakho akufani nokwabantu. Baba wethu onamandla ukhuluma inhliziyo yakho ekuseni Nkosi siyathoba ezwini lakho lona lodwa lingamandla ethu. Baba wethu onamandla seza kuwe Baba wethu wasiphilise emoyeni. uNkulunkulu wethu onamandla simi kule ndawo Thixo asinamahloni ngenxa yokuma phambi kwakho wasenza saba zindlalifa zezulu. Siyabonga Baba, siyabonga ukufika kuwe wena wasivulela indlela ngoJesu waba ngumhlengi wempilo yethu. Gazi lakhe elaphalala esiphambanweni lawenza umsebenzi samvuma njengenkosi nomsindisi. Siyabonga Baba ekuseni ukusikhumbuza ukuthi sibelonga kuwe. Udumo maluze kuwe konke sikwenzayo, udumo maluze kuwe. Simi kule ndawo Thixo sithi udumo maluze kuwe. Wena wedwa odalile izulu nomhlaba. Siyabonga Baba, thatha udumo lungo lwakho lukufanele wena wedwa. Asinayo omunye uNkulunkulu esingamkhonza. Nguwe izolo namhla naphakade. Awunaso isithunzi sokuphenduka. Siyabonga ekuseni Thixo ukusiqinisa ngezwi lakho, ukusiphilisa ebuthakathakeni bethu, ukusikhumbuza ukuthi ukhona wena njengoNkulunkulu. Uma kukhona okusihluphayo siza kuwe. Baba wethu onamandla siyabonga usisinceke yakho okhulume ngaye. Baba wethu onamandla ungumuntu siyamazi, kodwa siyabonga ekuseni ukuthi ubekile le message yokuphilisa ibandla lakho. Baba siphuma kule ndawo asisafani nakuqala. Baba wethu onamandla sithi udumo lonke luza kuwe. Baba wethu osithandayo siyabonga Thixo, siyabonga wena onomusa, siyabonga wena ongasideli. Thezwini lakho uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi siyawucela sikuthandayo. Baba siyakhuleka egameni lika Jesu ukuthi le ndaba esiyizwile sihambe siyoyenza. Baba wethu onamandla sizibheke kabusha, siqale kabusha, sikukhonze kabusha, sibheke phambili ngoba wena unguNkulunkulu wemvelo yonke. Siyabonga Baba ukuthi siyahlanganyela ekuseni, siyadumisa, silethe udumo kuwe. uNkulunkulu sisaphuma kule ndawo akube yilowo nalowo Thixo
esahambe ekhaya ahambe edumisa ukuthi impela uNkulunkulu ungenzela izinto ezinkulu. Siyabonga baba, thatha udumo lokufanele. uNkulunkulu wethu onamandla, busisa ke Thixo ibandla lakho. Baba wethu onamandla, bonke abantwana bakho abafike kule ndawo, siyathandaza Thixo ukuthi umoya wesitha ungabusi phezulu kwabo. Sandla sakho sibe phezulu kwalowa nalowa mzalwane ozedelile wafika kule ndawo. Uyasazi ngamunye ngamunye, wena uNkulunkulu ongenelelayo, asikho isimo esikwehlulayo. Siyabonga ke Nkosi, siyabonga ukuthi wethembekile. Thatha udumo lwakho lokufanele ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. We thank you Lord. Amen. Siyabonga abathandekayo, mhlawumbe singahlala phansi kancane. Siyabonga abangcwele izwi likaNkulunkulu elinamandla elisakhile kuze kube manje. Ya kumnandi ukuza enkosini ngoba ila sizibuka khona. Siyambonga uNkulunkulu ngale message yanamhlanje ukuthi akube lo nalowo la kusindise khona phindele emuva uyobonga. Sifunda ukumbonga uNkulunkulu. Khona umunye umzalwane oke wahlabelela ingoma ethi bali izibusiso, sibale ngasinye ngasinye. Simbonga uNkulunkulu nanoma ngabe yini akwenzele, the mere fact ukuthi uvukile weza la wazokhuleka kanye nathi, mbonga uNkulunkulu ngalokho. Uzokwenzela izimangaliso, uzokwenzela into ongakazi uzoyibone ngenxa nje yokuthi umbonge. Nangowezizwe waseSamaria wambonga uNkulunkulu, wathola ibless, wathola okungaphezulu kwalokhu ayekutholile, wathola ukuphulukisa ukuthi umntwana kaNkulunkulu wasinda emotionally, wasinda physically, wasinda even psychological, wahamba esenama benefit. Nathi namhlanje masizombonga uNkulunkulu for whatever asenzele kona, kuningi okungama benefit esizokuthola enkosini. Asihambeni ke bangcwele silenze izwi ngoba uNkulunkulu uyathokoza ngabalizwayo bese beyalenza izwi. Hallelujah. Siyabonga abathandekayo. Sizokwenza njalo ke bangcwele njengoba beshilo abazalwana sizokuhlangana ke la. Siyabonga ukuthi phakathi kwethu kukhona uLifa, lifa lethu umfana wami, umfana osebenza le ngakithi eJozini. Siyambonga uNkulunkulu khona phakathi kwethu. Ya ngiyezwa ukuthi uyakhonza le eJozini. Ya ngifike ngabuza njengoba kade ngikhona ngoLwesini ukuthi uyakhonza lo mfana lo. Siyambonga uNkulunkulu ngawe mfana wami ukubona ukhona phakathi kwethu. Uyisibusise esikhulu. Siyakuthandazela ukhona le ukuthi uNkulunkulu asenzele nabo bonke abazalwane esiqalayo mhlawumbe okungenzeka siyaqala esingajwayele ukuhlanganyela nabo. Ngizwile ukuthi khona umama uMngomezulu umkhaya wami. Ngiyakholwa ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngaye khona phakathi kwethu kanye nabanye abazalwane abakhona mhlawumbe okungenzeka sijwayele ukukhonza nabo. Siyabonga kakhulu bangcwele kuba khona kwenu. Sesifike ke egcineni bangcwele. Sizohamba ke sekuma home cell kusasa, asizukuhlangana la. Sizoya kuma home cell siyo strategize ukuthi senze njani to mitigate lezi zinto ungwane abekhuluma ngazo la, ubaba uGasa abekhuluma ngazo la ukuthi ziyasihlupha kuma home cell, asilungise ekhaya ukuze konke kuhambe kahle. Leli viki ke lingela lokho bese kuthi ke njengoba eshilo ubaba ungwane sinayo inkonzo ye fellowship bangcwele sizilungiselele on Sundays sobe sinayo. Angazi ke mhlawumbe singaphakama uma kungasekho kunye ngwane. Ngiyakholwa ukuthi sibonge kakhulu bathandekayo. Siyaxolisa bangcwele ukuthi singabibiki insimbi kodwa kumnandi manihlabelela insimbi zingekho. Kuze wathi inhliziyo ngathi ngasithi kuyivala nje. Siyacela bathandekayo siqhubeke nokukhonza. Sasikhonza kanjena ke insimbi zingekho. Hallelujah. Singakhonziswa zinsimbi kodwa sihlabelela kube mnandi ukuhlabelela insimbi zingekho. Ehla umoya insimbi zingekho. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo. uNkulunkulu anibusiseke. Sisaphakama sivala. Sizophakama ke bangcwele. Sivala. Themba lowo owanike lwale Golgotha
Sibongile baba wethu onamandla. Sibongile Nkosi ukuthi ube nathi. Sikhulekile siqala. Sasibona isandla sakho sihamba nathi kuze kube manje. Sithi udumo lonke silinikeza wena ngoba ulufanele. Sesiyaphuma ke Thixo. Siya endaweni ezahlukahlukene emakhaya. Isibusiso sakho siyathandaza sihambe nathi kukho konke sikwenzayo nakuleli viki Nkosi sisazophuma siyokhonza kuma home sales. Siyabonga Nkosi ukuthi wena usuhambe phambili wahlelemba ngisho namagebhugebhu. Siyabonga baba ukuthi akukho okungenzeki kuwe. Sithi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaBaba nobudlelwane bukaMoya oNgcwele mabehlele phezukwethu sonke izibuyi iNkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.